Elegama elihle lomfowethu Jesu Kristu, amen. Siphinda sibonga lethuba iNkosi ethe wasinikeza lona. Sibuyile sizoqhubeka nezifundo zokuqala zoKristu. Namhlanje ke sibuka isihloko la sizobuka isihloko esithi Ibhayibheli liyizwi likaNkulunkulu. Ibhayibheli liyizwi likaNkulunkulu. Incwadi ke sizothi sibuke la sihlale kuyo incwadi yabesibili besibili Timotheo chapter 3 verse 16 to 17. Incwadi leyo uPaula ayilobela qhutshwa umoya engcwele insizwe esencane ewumshumayeli ebandleni lase-Efesu, ekhuthaza ngomsebenzi okumele wenze njengomshumayeli. Uveza ke la uPaula ekufanele sikuthathe emqondweni kakhulu uma sibuka izwi likaNkulunkulu, ukuthi nje asibuki nje into ebhalwe phansi umuntu. Incwadi lesinayo kwiBhayibheli akusiyo umqondo womuntu. So funda ke la singena la esifundweni chapter 2 Timotheo chapter 3 sizofunda khona uverse 16. Kunokuthile ke la uPaul avezayo ngezwi 3 verse 16. Uthi ke yonke imibhalo iphefumele uNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, apheliswe yonke imisebenzi emihle. So kwisifundo sethu ke sesihlanu la sibuka la ukuthi ke iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu, yizwi likaNkulunkulu. La uPaula ke uthi ke yonke imibhalo from Genesis up to Revelations iphefumele uNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumele uNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni, ukuze sesiyabona ukuthi ke inhloso ukuthi izwi sibe nalo ukuthi ekugcina kwenzakaleni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, apheliselwe yonke imisebenzi emihle. So umuntu ke angeke aphelela kuNkulunkulu ngaphandle kwezwi. So izwi ke sinalo eliphefumulwe uNkulunkulu lilungele ukuqondisa nokufundisa umuntu, ukuze umuntu ekugcineni aphelele kuNkulunkulu. Siyabona ukubaleka kwezwi, siyabona ukubaleka kuba nani neBhayibheli ukuthi liyincwadi ebuya kuNkulunkulu, akusenje incwadi ebuya kumuntu. So ke even naku Old Testament uma ufunda incwadi kaHosea 8 verse 12, uphinde ufunde futhi incwadi kaHabakuk chapter 2 verse 2, kuyavela lapho ukuthi laba prophet uNkulunkulu wayebayalile ukuba balobe isiprofetho lesi uNkulunkulu abanikeza sona, ukuze uIsrael uma efunda akwazi ukuthola ukuthi uNkulunkulu uthini. So ke iBhayibheli ke liphethe umqondo kaNkulunkulu, akusumqondo womuntu. So ke iBhayibheli libhalwe uNkulunkulu esebenzisa izingceku zakhe, abaprofeti nabapostoli. So uma ubuka ke from eqaleni incwadi zokuqala ezo5, uNkulunkulu wasebenzisa uMose ukuba ayibhale. From Genesis uza nayo yonke imithetho le yakwaIsrayeli, uNkulunkulu anikeza uIsrayeli ziqoshwe phansi uMose eholwa uNkulunkulu. So akusumqondo ke womuntu ke sofunda la. Nanoba uNkulunkulu esebenzisa umuntu babhale, kodwa esikufunda la akusumqondo womuntu, umqondo obuya kuNkulunkulu. So ke kumele uwazi ke njengomntana kaNkulunkulu, uba umKristu njengamanje, ukuthi izwi likaNkulunkulu iBhayibheli ayikho incwadi uNkulunkulu ayisebenzisayo. Siyazi bakhona abantu abathi incwadi lezi ezikhona ezenkolo ezahlukahlukene nazo uNkulunkulu cha. Uma sizihlolisisa, sizitesta, kuyabonakala ukuthi akusuka uNkulunkulu ukhuluma la. Izwi likaNkulunkulu liphelele, izwi likaNkulunkulu alinama contradiction, izwi likaNkulunkulu liveza konke. Ayikho incwadi eveza umsuka womuntu ngaphandle kweBhayibheli. Ungazibeka zonke ezosayensi ezikhona manje, ezinye zazo esikhuluma for an example ekhuluma nge-evolution, zonke lezi zinto ezifundiswa abantu ezweni.
konke lokhu kuwumqondo womuntu, ngoba ayikho incwadi ethile evezayo ukuthi umuntu uma esenjena nje, izilwane ezikhona konke okukhona kuvele kanjani. IBhayibheli kuphela liveza ukuthi umuntu uvele kanjani. So ke laba bantu ke ababhalile izwi leNkosi esinalo la, bakhuluma beqhutshwa ngumoya ongcwele, bakhuluma beqhutshwa ngumoya ongcwele. So ke masifunda incwadi kaPetro wesibili chapter 1 verse 21 uyakuveza la uPetro ukuthi le ncwadi yesiprofetho noma le ncwadi esinayo kwiBhayibheli noma imibhalo, phela igama iBhayibheli libuya kwigama lesiLatin nakwisiGreki, mawulihumusha igama lisho incwadi, books, yabona. So ke masikhuluma ngeBhayibheli sikhuluma ngeincwadi, hayi incwadi nje ezingcwele. Mawufunda umbhalo kuvela amagama athi umbhalo, scriptures, holy scriptures, yabona. So ke incwadi kuya kuNkulunkulu, izincwadi ezidlotshiwe abantu beqhutshwa umoya kaNkulunkulu bebhalela abantu ukuze abantu bafunde. Ngoba mawufunda incwadi kaHabakukhi uthi loba lesi siprofetho usiqophe ukuze ofundayo aqonde enze. So ke uNkulunkulu silobele ukuze sikhule, ukuze sifinyele ebudodeni lokhu uNkulunkulu akufunayo ukuze umuntu aphelele. So sibukela incwadi uPaul ekhuluma noTimotheo besibili chapter 3 verse 16 to 17. U17 verse 17 wakhona ukhuluma ukuthi ukuze umuntu aphelise kuyo yonke imisebenzi emihle. So izwi linenhloso, inhloso yileyo ukuze umuntu aphelele kuNkulunkulu, kwaze ukuthi nakho uNkulunkulu akufunayo kumuntu ukuze umuntu aphelele. So bakhuluma ke laba bantu beqhutshwa umoya ongcwele, beqhutshwa umoya ongcwele. uNkulunkulu wasebenza ngabo laba bantu ukuze balobe lelizwi sinalo. Petro wesibili chapter 1 sizofunda khona kuhle ke siqale ku19 ukuze sizwe ukuthi la uPetro uthini. Uthi sesinalo izwi siprofeti eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuqaphela kungathi liyisibane esikhanyayo endaweni emnyama ukuze kuse ikhwezi liphumele ezinhlizweni zenu. Nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo esingachasisela ngumuntu ngokwakhe, ngokuba akuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. So sesiyabuka ukuthi ke uPetro mayekhuluma nabazalwane ukuthi leli lizwi abaliza nabo elivela kuKristu uthi sesinalo. So ukhuluma in past tense, ngamanye amazwi izwi seliphelele, selikhona. Uthi ke sesenza kahle izwi lesiprofethe esenza kahle ukuba sinjani siliqaphele njengekhwezi lisibane sikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumele enhlizweni zenu. So izwi liyisibani ebumnyameni, liyisibani emhlabeni, ukhanya okubuya kuNkulunkulu kutholakala kulo izwi. So umuntu uma efunda izwi ehamba ngokwezwi uyakuthwala ukukhanya. So uthi ke benza kahle ke labazalwane kwami baqaphelisise ukuthi lelizwi abalitholile asebenalo balinaka balenza. So usethi ke sazi lokhu ukuqala ukuthi asikho isiprofeto sombhalo singachasiselwa ngumuntu ngokwakhe. Kuyiqiniso lokho, konke sikuthola ezwini uNkulunkulu okwambulile. So akubuyanga nje kumuntu. Ngoba uthi ke ngokuba akuzange kuveze isiprofeto ngentando yomuntu. So izwi leNkulunkulu elivelile la isiprofeto noma amazwi kaNkulunkulu avelile la abuya kuNkulunkulu awavelanga ngentando yomuntu. So ke laba bantu ke useyasho uPetro la uthi ke ngokuba akuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. So esikufunda la okukaNkulunkulu, noma kubhala uPetro masithi incwadi kaPetro, asithi kahle hle uPetro oze nale ncwadi.
ilotshwe uPetro, isandla sisetshenzisiwe uPetro, kodwa lokho esikufundayo kubuya kubani? kuNkulunkulu. So bakhuluma beqhutshwa ngumoya ongcwele. So sikhuluma la masiphethizo likaNkulunkulu, hayi izwi lomuntu. Ngumoya kaNkulunkulu owakhuluma ngabo. Asifuna incwadi ekaMathewu chapter 10 verse 19 to 20. So laba bantu ke babekhuluma beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, abakhulumanga ngokwabo. Akuyi njengoba uPetro esho la, babekhuluma kaNkulunkulu. So indlela uNkulunkulu ayisebenzisile ukuze nami namhlanje ngithole intando kaNkulunkulu, usebenzisa indlela eyodwa ukuba alobe phansi. Alobe phansi ukuze sithole izwi ukuthi uNkulunkulu ufunani kimi. Mathewu 10 sizofunda khona uverse 19 to verse 20. Kepha kuya kuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuba niyakukhuluma kanjalo nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakuphiwa ngalesi sikhathi eniyakukhuluma, ngokuba akuyinina enikhulumayo kodwa umoya kaYihlo okhuluma kinina. Ngalesikhathi uKristu uthumela abafundi bakhe, ukuba bashumayele ivangeli. Ivangeli elishumayela lesikhathi ukuthi balungisele uIsrayeli ukuthi umbuso wezulu ususondele ukuthenjisiwe. So uma ebathuma kubanika nomoya ongcwele. Yabona kwinkolo namhlanje into eyinkinga khona kuyathathwa izinto indlela umoya ongcwele ayisebenza ngayo ngalesikhathi ngendlela umoya ongcwele asesebenza ngayo ngesikhathi sethu samanje. Ngalesikhathi uNkulunkulu izwi lalengakaveli iNew Testament esinayo, kwakukhona imibhalo engcwele kuOld Testament. So uNkulunkulu ukuze aveze izwi likaNkulunkulu kwakumele anikeze abantu umoya ongcwele ukuze bakwazi ukuthi babhale, basibhayele thina ukuze usazi ukuthi uNkulunkulu ufunani. So ngalesikhathi ke abapostoli babenikeze umoya ongcwele ukuze ukuthi uma bekhuluma, esikubonayo futhi la ukuthi babhala okwambulwe ngumoya. Sikhuluma la ngomoya ongcwele. uPaul amabhayela abazalwane base Efesu ebalobela ngalokhu ambulele khona. Siyabona la ukuthi akuzange kuvele kuye uPaul, uyasho uPaul ukuthi akubuyanga kimina lokhu kodwa kubuya kuye kuNkulunkulu. Asifuna incwadi yabase Efesu chapter 3 sizofunda la uverse 3 to 5. Uveza ke kule mfihlakalo ayithola kuNkulunkulu ukuthi iyambuliwe ngalesikhathi. So eyambulileke kwaba nesidingo ukuthi ayibhale ukuze nathi masiyifunde sithole ukuthi uNkulunkulu ufunani kithini. So iprocess yokuletha izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu usebenzisa abantu wabanikeza umoya ongcwele, base labo bantu labo babhala. Kuthe ekupheleni ke kokubhala kwezwi leNkosi, njengoba sifunda incwadi kaPetro uchapter wesibili chapter 1 verse 21, useveza lezi zinto ziyi-past tense ukuthi izwi leNkosi seliphelele. Yabona? So uthi ke lana ke uverse 3 to verse 5 la uPaula ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngesambulo njengalokhu sengaloba ngokufishana. Okungakho nxa nifunda ningaqonda ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu. Bengakayiziswanga abantwana babantu ezizukulwaneni ezinye njengalokhu isiyambuliwe manje kubapostoli bakhe abangcwele nabaprofeti ngokomoya. Siyabuka ke la ukuthi izwi likaNkulunkulu lambuliwe ngabapostoli nabaprofeti ngalesikhathi. So lemfihlakalo ngoKristu Jesu, umqondo ngoKristu Jesu, lokho kufuna uKristu Jesu kwambuliwe ngabapostoli. So beqhutshwa yini na? Umoya kaNkulunkulu. So ke namhlanje ke sinabantu abathi bangabaprofeti, sinabantu abathi bangabapostoli. Uma ufunda umbhalo abasiba labapostoli ngokumbhalo.
So isikhathi sokwambula kwezwi sesaphele, izwi likaNkulunkulu seliphelele. So sibuka ukuthi ke leli zwi sinalo ke leza kanjani? Leza ngokuthi lambule uNkulunkulu, lambule kubapostoli, sikhuluma ngeNew Testament la, lambule kubaprofeti. Yabona? So ke izwi sinalo ke libuya kuNkulunkulu. Waloba njengokuhlakanipha akuphiweyo. Uyasho uPetro na ukuthi lokho akulobile akubuyi kuyena. Ukuhlakanipha lokho anikezwe khona wanikezwa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi abapostoli banikezwa uNkulunkulu amazwi la okuhlakanipha. Masikhuluma amazwi okuhlakanipha sikhuluma ngamazwi kaNkulunkulu ngoba aletha umuntu kuba aphelele, enza umuntu ukuthi nangale kwethuna asindiswe. So ukuhlakanipha okukhulu kakhulu lokho. Asifundeke la ku2 Peter 3 verse 15 to 16. Ithi ke lana nithi ukubekezela kweNkosi yethu kungukusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPawulo wanilobela njengokuhlakanipha ayekuphiweyo. Njengalokho nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto okukhona kuzo okunye okulukhuni okuzwisiswa ukuthi abafundile nabangaqinile bakuhlanekezele. Njengalokhu benza njalo nangezinye izincwadi kube ngokubhujiswa kwabo. Esikutholayo la ukhuthaza uPetro abazalwane ukuthi incwadi zikaPawula bazamukele, bazithathe ngoba ukuhlakanipha kuthole kuNkulunkulu lokho. Amazwi kaNkulunkulu abuya kuNkulunkulu. Yebo, eBhayibhelini kaPawula zikhona izingxenye la okunzima khona ukuthi siziqonde. Akusho ukuthi ku-impossible, kodwa kunzima ukuba siziqonde. Kuthatha isikhathi ukuthi umuntu azinjani aziqonde lokho okunye okubhalwe uPawula. Uthi usezathi ke abanye ngokungafundi ngokungakhuli. Kusho ukuthi abamile kahle ekukholweni, kwenzakalani bagcine sebehlanekezela umbhalo. Lithi izwi leNkosi kube ukubhujiswa kwabo. So kunengozi ke, ingakho uPaul amabhayibheli uTimotheo ku2 Timotheo 2 verse 2 verse 15 ubonisela uPaul ukuthi uTimotheo ekhuthalela uziveze uyisikhonzi esithembekileyo esikwazi ukuhlukanisa umbhalo. Leli gama elithi rightly divide the word of truth libalekile ngoba embhalweni kufanele ukwazi ukuhlukanisa umbhalo, wazi okufanele ukuthi ukwenze ezwi likaNkulunkulu nokungafanelanga ukuthi ukwenze. So abanye ke bahluleka ukuhlukanisa umbhalo, to rightly divide the word of truth. So bahlanekezela. So ingozi ke nawe ufanele ukuyibalekele njengomKristu ukuthi izwi leNkosi ungahlanezeli. Lifundisise, uqaphelisise, uhlolisise ukuze ungahlanezeli izwi leNkosi. So ke siyabuka ke la ukuthi ke labo abalobileyo njengoPaul la njengoPetro baqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, babhala ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Amazwi abo ufanele siwathobele. Into ayibonisayo la uPetro ukuthi lamazwi fanele akusiyo amazwi kaPaul phese, amazwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu usebenzisa uPaul. So kufanele siwathobele lawo mazwi. IBhayibheli ke liphelele. Yazi namhlanje sinabantu abaquestiona izwi leNkosi, abaquestiona kakhulu. For an example uGenesis, makudala umhlaba benza ijoke ngawo. Lokho esikufunda ngalo kuGenesis izwi likaNkulunkulu, akusingane, akusistory. Umhlaba ukuze wenziwa izinsuku ezisithupha, ngosuku lesikhombisa uNkulunkulu waphumula. So konke kukhona emhlabeni, izilwane, izitshalo zonke ngezwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wakudala. So akusiyo lento abayikhulumayo abantu bathi evolution kwathatha iminyaka emingaka, billions of years ukuze sifinyele la kwakuba khona umuntu. No, ngosuku olulodwa uNkulunkulu wamakha umuntu wabakhona. Kubonisa amandla kaNkulunkulu. Bathi hayi kwaba khona masibuza ukuthi kwaqala kanjani, bathi kwaba khona iBig Bang, kwahlangana izinto kwavela umhlaba njengoba. So sibuze ukuthi yini yenza ukuthi kube khona iBig Bang. Namhlanje ayikaveli impendulo kubantu abayiphikayo intando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wadala. Into azange nje zizivelele. Yabo?
Sinezinto ezikhona namhlanje ezikhona ezenziwe umuntu. Le phone esinayo, le TV esinayo, akekho umuntu engavela nje athi lento uyayivelela nje. Uyabona? Kungaphile ekhanda lokho. Ngoba yonke into eyakhiwe ekhona eyisystem efunction njengesystem. For an example, our human body is a system. So ikhona nje umzimba wami udalwe uNkulunkulu. So ke akekho umuntu ongathi ke ive umzimba wami vele wavela. So ne TV ekhona, ne remote ekhona, konke okukhona okukhande umuntu kuyazeka ukuthi ubani owakwakha, designer. So ke umhlaba nje obukhona demands a designer, demands a maker. A world cannot exist. Umhlaba ngeke kwenzeke nje ube khona kungekho umuntu owakhile. So fanele sazi ukuthi umbhalo wonke uyilizwi laNkulunkulu. Asingathi ethatha eminye imibhalo ithi inganekwane, istory nje. Kwenzeka. Yabona? uNkulunkulu usinike konke okuphathelene nempilo eBhayibhelini. Okuphathelene nensindiso yethu uNkulunkulu ukuveze konke. Petro 2 la uchapter 1 verse 3 mayikhuluma ngombhalo. Uyabakhuthaza abazalwane umbhalo bawuthande. Bawuhlolisise ngoba ila kutholakala khona indlela uNkulunkulu ayifunayo uzisindisa. Uthi ke uverse 3 la njengalokho amandla akhe obuNkulunkulu asinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasisindisa ngenkazimulo nobuhle bakhe. Lithini izwi lakhe? Usinikeze konke. Onke amandla obuNkulunkulu usinikile konke okuqondene. So uNkulunkulu usinikeze konke okuqondene nani nokusindisa. Akukho okusele la. Yengakho uPetro mayikhuluma noTimotheo athi lelizwi liphefumulelwe uNkulunkulu. Wonke amazwi aphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. Alungele ukufundisa ukuqondisa. Bese athi uverse 17 lapha esimfundile ukuze umuntu akaNkulunkulu aphelele. So izwi laNkulunkulu liphelele lenza umuntu aphelele. So akufanelanga ngesithi ke khona ukushodayo. Awukho ukushodayo. So ke izwi laNkulunkulu liphelele. Ingakho namhlanje abantu abathi bathi isiprofeti esisho singamelanga sibalalele ngoba bakhuluma amanga. Ngoba izwi lithi liphelele, alidingi ukuthi lijobelele liedwe. Namhlanje sinabantu abathi baletha izwi laNkulunkulu baphuphile ebusuku zonke lezi zinto. Lezi zinto abantu bakaNkulunkulu zingamanga. Ngoba iBhayibheli njengoba sinaliphelele, laphelela ngabapostoli. Umpostoli ogcina uma ishona okuJohani baya la ko98 AD. Izwi leNkosi laseliphelele lapho. So emva kwalokho akekho umuntu ongavela ke sethi uphethe elinye izwi laNkulunkulu. Kungamanga lokho. So ke izwi leNkosi iBhayibheli lisinalo all the books of the Bible, the 66 books of the Bible. Ziphelele siphethe konke uNkulunkulu afuna ukuthi sikwenze. So siyazi ke thina singamaKristu ukuthi iTestament elibhekane nathi ilesithi New Testament kaKristu Jesu. Yilesi ithobelayo. Kodwa even the Old Testament kusengamazwi kaNkulunkulu. Yebo ayinamandla kithi kodwa kuningi esikutholayo ku-Old Testament. Sithola umlando kaKristu, sithola umlando umhlaba nokuthi nasavelaphi. Ukuze understand kabanzi ngeNew Testament uyayidinga Old Testament. So ke izwi ke lilonke the 66 books zeBhayibheli zingamazwi kaNkulunkulu. So sifundile ke la ku 2 Timotheo 3 verse 16-17 ukuthi lilungele ukuphelelisa kuyo yonke imisebenzi emihle. So alishodi ngalutho. So umuntu namhlanje uzothi hayi kudingeka enye incwadi ukuze sikwazi ukuqonda kabanzi. No, ukhuluma amanga lo muntu. Asidinge ezinye izinto. Asidinge ezinye incwadi zomunye umuntu. Sidinga izwi nje njengoba linjalo ukuba sizinjani siphelele kuNkulunkulu. So ke izwi lonke ke ngilithindele igama kancane liphelele liyiqiniso. Uzathi ke ngithanda amazwi la siwafundela amazwi abhala la kumahubo uchapter 119 sifunde khona uverse 60. Kunokuthile efanele sikuthathe la sikwazi ngezwi laNkulunkulu. So lonke
lonke izwi likaNkulunkulu the whole 66 books amazwi kaNkulunkulu. There's no part kuyona ewumqondo womuntu noma ucabango womuntu. Uthi verse 60 la kumaHubo 116 Psalms 119 sorry verse 160 ithi ke amazwi akho onke ayiqiniso, zonke izahlulelo zakho ezilungileyo zimi kuze kube phakade. So izwi leNkosi limile kuze kube kuphi? Ingona phakade. So ke libuya kuphi? Ezwini kuNkulunkulu. Yingakho ke limile. Into ziyashabalala. Ibhayibheli lisamile namanje. 2000 years ago silithola njengoba siphila kulesikhathi samanje, more than 2000 years ago lisamile. Zingakanani izinto ezishabalalile emhlabeni, kodwa iBhayibheli lisamile. Yabhala encwadi ngezikhathi ezahlukahlukene iminyaka eminingi, kodwa isamile namanje. Okusho ukuthi izwi likaNkulunkulu liyoma kuze kube ngona phakade. So usethi ke la umbhali ke amazwi akho onke ayiqiniso. Akufanelanga sidawutheke ngalo kuGenesis noma yiphi ingxenye yeBhayibheli sithi hayi la hayi inganekwane la. Cha, iqiniso likaNkulunkulu. Yebo uNkulunkulu usebenze ngendlela ezahlukahlukene. Esebenzisa abantu ngezikhathi ezahlukahlukene. Akufanelanga sithi ke ngoba lento ebhalela ayisenze ngalesikhathi ayikho. Njengoba sikhuluma nje ngani ngendaba yokusebenza kaMoya Engcwele. Kunesizathu ukuthi uMoya Engcwele ayisebenza ngendlela ayisebenza ngayo ngesikhathi ibandla liqala. Kwawukuthi uqala umbuso kaNkulunkulu, kwawukuthi abantu banikezwe amandla ukuze kuvele lelizwi. Angithi babenikezwe umoya ukuze baprofete, ukuze baveze intando kaNkulunkulu. Uma isigcweleke noma isiphelele intando kaNkulunkulu, akusadingeki ke lezi zinto ezikhona ezimangaliso. Abantu abakhuluma nje ngazo manje bathi kunezimangaliso. So akusho ukuthi ke njengoba lesikhathi sezingekho manje imangaliso, uNkulunkulu angasesebenzi ngokuthi enze imangaliso ebandleni bese sithi ke manje hayi akakaze asebenze uMoya Engcwele ngani ngezimangaliso. Kuyiphutha lokho. Yabona. So ke sizobuka ke la ekuthenini ke ezwini leNkosi kufanele ukuthi singanezeli futhi singanciphisi. Isixwayiso ke sinaso leso. Nangale ku-Old Testament uma uNkulunkulu ebanikeza umthetho ngoMose, uMose intshumayelo yakhe yokugcina bengakangeni ezweni lesithembiso. Sikhumbula uMose akazange angene. So engakangeni lapho uIsrael engakangeni, uNkulunkulu wamyela uMose ukuba aphinde akhulume kuIsrael. Lencwadi uDeuteronomy isho lokho, ukukhulunywa ngokwesibili umthetho lo owakhulunywa uNkulunkulu more than 40 years ago. Phela mabephuma eEgypt kwakufanele kuthathe izinsuku eziwu40 kwabafinyele kuphi? eKhanani. So akuzange kusenzeka kanjalo. Ngenxa ungathembeki kwabo, uNkulunkulu lolu hambo kufanele 40 days agcina sele 40 years. uNkulunkulu ke laba abantu abaphuma kakhulukazi obaba wabaqathaza bonke, wababulala bonke endleleni bengathembakalanga. Kumbule umbhalo uthi kwaphuma about 600 men bephuma kuphi? Le eEgypt. So leyo namba yonke labo baba baphela endleleni. So izingane zabo ezazalwa ke endleleni, uNkulunkulu bekudingeka ukuthi abakhumbuze ngomthetho abanikeza wona kuphi? Entabeni yaseSinayi. So uma bewela umfulo obomvu na intaba yaseSinayi, bakufanele ukuthi uNkulunkulu babize wabanikeza umthetho. Waqala wabanikeza imithetho elishumi. Naye yonke imithetho uMose ayiloba abanikeza bona. Abazange bamlaleleke endleleni wabaqeda uNkulunkulu. Sebezofika ke ezweni lesithembiso eKhanani, bekudingeka ukuthi banikeze umthetho omusha. uMose mayikhuluma ngokwesibili lapha ku chapter 4 incwadi kaDeuteronomy, uyaveza lapho uyabakhumbuza labantwana abazali endleleni. Sekukhona bona phela lesikhathi sebezongena eKhanani. Uyabakhumbuza uMose ukuthi hey, khumbulani ukuthi uNkulunkulu wenzani obaba benu abangazange bawuthola umthetho kaNkulunkulu. So ke ninganezeli, ningasusi futhi emazini kabani? kaNkulunkulu. Mawufunda uchapter 4 wehla nawo from verse 1 gcina ku verse 12. So lapho uNkulunkulu uyabayala ukuba banganezeli, banganciphisi ezweni leNkosi. Nakithi ngapha umthetho omusha kaKristu, njengoba usumKristu namhlanje, uyaliwa ukuthi la ezweni likaKristu unganezeli, unganciphisi.
Ngamanye amazwi ungathathi ingxenye enye ushiye ingxenye. Thatha konke. Futhi unganezeli kulokho uNkulunkulu akulobile la ezulwini. Ungenze eminye imithetho emisha. Unganezeli kumthetho enikeziwe la. Mawenze kanjalo umthokozi uNkulunkulu ekugcineni futhi uyona futhi ulahlekelwe ukuphila kwakho mawenza kanjalo. Ake sifundeke la incwadi yami yokugcina la incwadi yeSambulo chapter 22 sizofunda khona uverse 18 to 19. Uthi ke ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeti salencwadi. Uma ekhona wenezela kulokhu uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupheko ezilotshiwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa kuwo amazwi encwadi alesiprofeto uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele nakulokhu okulotshiwe kule ncwadi. So kunesijeziso uma unciphisa izwi likaNkulunkulu uyosuswa kuNkulunkulu. Uyosuswa uthole inhlupheko ezitholakala kule ncwadi. Zonke izinto uNkulunkulu azibekile kubantu abangalaleli uzoba yilabo bantu uthole isijesi abantu abangalaleli ngoba ususile ezwini leNkosi wanezela ezwini leNkosi. So kufanele siqapheleke singabantu bakaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu sihloniphe ngoba akusilizwi lomuntu la, izwi likabani? LikaNkulunkulu. So iBhayibheli ke liza kufundisa konke ngokuthi umele uphile kanjani umKristu. Konke ula. Ingakho singafanelanga sithathe incwadi zomuntu bese simeditha zona. No, sihlala ezwini. Mhlawumbe imfundiso yomuntu ingajabulisa kangakanani thina kodwa asikuwe sihlala kuphi? Ezwini. Nokuthi umele ukukholwa nokumkhonza kanjani uNkulunkulu. Kuvela ezwini. Ukukhonza uNkulunkulu sithola la. Akuvele nje kuvele emoyeni. Sihamba ngokwezi ukuthi uNkulunkulu uthe simkhonze kanjani. So ke hlala ke ezwini, funda izwi, ila uzothola khona ukuthi uNkulunkulu ufunani ngempilo. uNkulunkulu akasakhulumi ngamaphupho. Akakhulumi ngendlela ezahluka. Ukhuluma ngezwi ngesikhathi samanje. Liphelele izwi, lifunde, hlala kuwe. Mawuhlala kulo ke izwi uzomthokozisile uNkulunkulu. Sibonga iNkosi ngokusinikeza ithuba lokuba sifunde izwi layo. Sengathi ngasibusisa kulolu suku siphinde sibe lesinye isikhathi futhi ngomusa wayo uma esesinikeza ithuba lokuba sizofunda izwi layo. Sengathi iNkosi inganibusisa. Amen.